Ake sikubingelele sikwamukele la kwezasekhaya Talk with me uSthembiso Ongokasibisi kwezasekhaya network. Okay ke namhlanje izinto zibuyele emuva lesaqala khona again kusho ukuthi sohlala nje silokhu sivakashela ekutheni saqalaphi ngenxa izimo ke esibhekene nazo we couldn't do a video today so yonke into zoba iaudio imvula zesiphazamisile ngale kwemvula ke zesiphazamisile kuningi nje okusiphazamisile kuleli sonto uyabona nje engingakusho ukuthi leli sonto kuyafana nokuthi asenza ngalutho azange sisebenze i-network ibingekho ugesi ubungekho konke nje bekubheda for the whole week izinto zibheke eceleni kodwa ngomusa ke wenkosi sila esikhona namhlanje bafowethu anginxuse please keep on subscribing keep on liking and sharing ezasekhaya network ukukhula kwethu njengoba ngihlala ngisho ke kusezandleni zenu ngale kwalokho ke ake siyibheke bafowethu ake siyibheke izimo zezulu zimbi kuyanetha eKZN ezwele lapha izinto eziningi ezenzekele sekutholakele nomuntu wesifazana oshonile kubi nje yonke indawo so siyanxusa ke ukuthi abantu bazame ukuthi baphephe ezinye izithombe ngiyibonile lapha ku social media uSpa it's not uSpa Woolworths lo lapha eDevonport ovese kwangena amanzi nje usemanzini imall eseClough nayo siyibonile ukuthi isemanzini so a lot has been happening okungekuhle ngenxa yazo lezimvula kanti ke sokhumbula ukuthi emasontweni ambalwa edlule zike zafika futhi lezimvula lezadala khona umonakalo omkhulu eindaweni ezahlukene ngiyanxusa ke abantu benkosi ukuthi asiphephe si-avoide ukuba semgaqweni ikakhulu uma ingekho nento ebalekile oyiphumelayo khona abantu abake baphume nje endlini athi umuntu ngisashawa umoya umoya ke this time obviously ukushaya nje ungaphakathi endlini ukuze uphephe wena nomndeni wakho. Okay uma sibheka ke kafushane indaba ezenzeke kuleli sonto sibheka udaba la oluthinta isabelo mali sika 2025 sibonile lapha ke ukuthi uMinister Enoch Godongwane ugcine esithulile emva kokuthi kwaphazamiseka ngalesa sikhathi yakho kufanele asithule emasontweni ambalwa edlule kwathi uma sekusuku kwanokuphazamiseka kugcina ngenzekanga kwenzekile ke this week usithulile samukelwe ngendlela engafaniki isabelo mali salonyaka okuyinto ehlala expected vele yonke iminyaka kuhlala kuba njalo uthola ukuthi khona abagcolisekayo ngaso khona abangagcoliseki ngaso kuyalena le so ke ngiyafisa ngelinye ilanga ukuthi ke sizwe olwakho uvo ukuthi luthini ngaso but mina lebe ngihamba khona abantu abaningi bakhombisa ukungasithokozeli bakhala ngokuthi kubeka izinto engathi zinyuka kakhulu kanti ke futhi ke ngesikhathi esithula lapha ke uGodongwane uchazile ukuthi ezinye izinto zinyuswa nawo ukuthi indlela yena behlele ngayo abantu abaningi bakhombisa ukuthi bangahambisani nayo so wase adopta le ndlela ke abantu abafisa bahambisane nayo noma ngayo isibonelo nje udaba lo ka 370 lonikezwe abantu abangasebenzi ngokwakhe yena bese kufika isikhathi ke nje wakuthenjise ukuthi uyavalwa kwalo manje bese kufanele ke uvalwe ngokwakhe ukuze kuthathwe leyo mali ibisifaka kwezinye izinto ezibalekile efanele zenzeke so ke indaba yaleyo mali ke namba abantu bekhalile ukuthi fanele uqhubeka kwayo ke kusho ukuthi fanele kubhekwe kweminye iminyango ke manje ukuthi ikuphi la ekunyuswa khona ukuze kukhokheleke izinto ezithile owami umbono kulolu daba luka 370 lusamile namanje lusekutheni le mali kunokwenzeka ukuthi igcine ifinyelela ezandleni ezingafanele ifinyelela kubantu abangafanele nokwenza ukuthi ke kugcine kuyimali eningi ngoba angiboni ukuthi ikhona indlela abayimonitor ngayo ukuthi ifinyelela kubantu okuyibona ngempela abayidingayo yini uma bengathiwa ke ngibeke wami umbono mina bengathi ake kushintshwe indlela okwenzeka ngayo uthola thinikezwe labo bantu abayideservayo ngempela ukubona kanjani ke ngalokho abantu abaningi siyazi imisebenzi ayikho abantu bahlele emakhaya abasebenzi benganjani ke kwenza uhlelo lokuthi abantu ake bayisebenzele le mali uma kuthi uhlala kulomgwaqo kuthiwa clean umgwaqo kuthiwa xoxa idoti kuthiwa clean ama office ikhongozi kahulumeni uma ukwenzile lokho bese uyayithola ke le mali noma kuba into yenza once a week once a month but uyithole kukhona okwenzile kungamani nje kube udanki into oyithola ungenzanga lutho wami ke lo mbono angisho ukuthini ngawo uyawuthatha uthathe chances ngeke ke futhi bawuthathe ngoba I don't even think labantu abama politicians bahlala kulomhlaba esihlala kuona baphila kwelabizwe nathi siyiphelela kwelethu izwe then kube yibona ke kodwa abashaya imithetho ngokwenzeka kuleli lethu izwe
Okay, olunye udaba ke silibheka la ilo lolithinta i-Human Rights Commission. I-Human Rights Commission isiphumela obala ke njengamanje ukuthi ifuna ukulibheka udaba lolu lokushoda kwemithi ezibhedlela nasemtholampilo yase KZN. Udaba ke olukhulu lolu sibonile ukuthi kuningi ukukhathazeka nokungathokozi obekwenzeka kubantu abaningi ngenxa yalo lolu daba. Kuze kwasukuma lapha ke insizwe uzakwele umncango umholi we-Action SA la KZN ozewasukuma kwaphumela obala ekutheni lolu daba kufanele lisukunyelwe. Nakhona ngaleso sikhathi ephuma umfoka Mncango sokhumbula ukuthi abantu abaningi ikakhulukazi baka health okubala lapha ke noMagugu Simelane okuyena Minister of Health la in the province bakwazile ukuthi ke bazame ukumvimba bazama ukuphika ukuthi kunesimo sokushoda kwemithi okukhona la eKZN. Kodwa kumncango wadika deep laze lagcina ke livelile iqiniso lokuthi imithi iyasebenza. Sebadinga abantu abanjengomncango angifuni uqema amanga because ama politicians asedume ngokuthi nje yachalalisa ayavikelana kuzo zonke izinto, but having abantu abanjengomncango abakwaziyo ukuthi ke bahambe baye kobheka bahambe baye kophenya babuye babikele umphakathi ngezinto ezenzakalayo lokho kuyasithokozisa kakhulu. Ngathi abantu abanjengaye banganda akusikho kokuqala umncango enza into efanayo. Sekujwayelekile nje ukuthi amanyundululu awaveze. Bheka nje udaba lamabhasi nje wakwakhiwa imigwaqo la kwafaka ama robot la eThekwini kwathiwa kuzoba namabhasi azoba khona eNuriavaya lamabhasi azoba khona. So kade yenzeka leyo nto kwathiwa ngamabhasi I think abiza amabhiliyoni kodwa athile lawo mabhasi awakaza asebenze namhlanje apakiwe lapha kwekhona lapha ke eThekwini okuze kwaholela ekutheni yena umncango ahambe wabona wathola ukuthi aserastile amanye sebeyavandalaza abantu ilokho athengwa apakile lapho ngezathu ezingaziwa. Uthe uma sehamba umncango kuleli sonto eseyakobheka ufuna ukuyibonela ngokwakhe ke manje lamabhasi wafika asethuthiwe kusho ukuthi athuthwe ebusuku ngoba sekwaziwa ukuthi uyeza ngakusasa akwaziwa ke manje afihlwe khona. Kodwa ke noma kunjalo umncango izithombe bese yithathile bathe beqamba bafihla izithombe usenazo sibonile lapha eziposter kuma social media platforms akuwona. So izinto zonke lezo asebenza kuzona. The last one nje ngizoyimention ayithintile umfoka Mncango indaba lapha ke esibhedlela iSt Benedictine esikwanongoma la aveze khona ukuthi isitolo sangaphakathi esibhedlela siphethwe okufika kuleli owasePakistan. So iPakistan ebelidayisa lapha ngaphakathi. Then umbuzo wakho sekutheni kwenzeka kanjani abantu bakuleli bangalinikezwa lelo thuba linikezwe lo wasePakistan ukuthi adayise ngaphakathi. Kube nomsindo ke kwaba nezigigaba nje zokuthi impela lolu daba kube ngathi lembambatho waqhubeka nalo umfoka Mncango okuze kwaholela ke ekutheni lelo Pakistan ligcine liphumile esibhedlela. Akamile ke lapha ngoba usafuna impendulo Mncango ukuthini kwasekuqaleni lali ngene kanjani. So ke onke ama politicians ngathi inkosi yami bengasika ipattern kuyona ke lensizwa yaka Mncango. Okay, olunye udaba esolibheka ke la udaba engicabanga ukuthi luthinta izimo esiyibona zenzeka ke nje emphakathini eyahlukene kakhulukazi lezi zokubulawa kwabantu bebulawa amaphoyisa. Kuneyinkinga ke nje eziningi ezikhona ngalolu daba because abanye bathi amaphoyisa sebulala abantu engafanele ngabe ababulala awabulali igebengu kuphela. Abanye bathi aservice asukele nombana abulale aplante ibham lapho kube sengathi labo bantu bebedubula. Asibazi ukuqiniso balokho but esikwaziyo ukuthi ubugebengu bukhona, ubugebengu buyaqhubeka bukhulu la endaweni lezi sihlala kuzona. Bheka lapha endaweni yaseNanda umphakathi ubambe umhlangano bekuzofika no minister bezokhuluma yona le ndaba yobugebengu. Bathe uma sebebuyele emuva abanye ngoba uminister engakafiki basebethi ake babuyele emuva emakhaya baye kodla bazobe babuye emhlanganweni kanti igebengu zibalandile zabadubula zababulala. Kusho ukuthi bezibagcwalisela kahle ngolimi lasemgaqweni igebengu utsheni ngihamba nohlangana nenze yonke lento eniyenzayo but ke sikhona and asiyindawo futhi sinamandla. So ngicabanga ukuthi kona nje bezikusho ke le igebengu kubantu balaphana eNanda. Kuba inkinga ke igameke njengalezi because umphakathi ugcina uthukuthele busuyithathela umthetho ezandleni bese kuba sengathi ke umphakathi awulungile noma unonya noma yini, but igameke njengalezi eziholela ekutheni kugcina kwenzeka igameko
zalolu hlobo. Sisekuyona ke lento ethinta amaphoyisa, ngicela nje ukuthi ngithathele lithuba ngithi rest in peace lale kaye ngokuthula lapha insizwe kuthiwa umthokombutho, insizwa yesikhule nayo lapha kwaNdengezi, nayo edutshwelwe yiwona amaphoyisa lapha ngako kuthiwa yiblender ngakoMelmoth, idutshwelwe amaphoyisa. Isitori sakhe ke asihlangani kahle ukuthi bekwenze njani azadubuleke, but engikwaziyo ngomthoko ukuthi bekungesena umuntu osebugebengwini, bengesena umuntu oyibandakanya nezinto ezingalungile. Angisho ke njalo ukuthi ngiyamvikela umuntu ke kumazi uzumazi, but ke sengathi nje ube neshwa lokuthi abe sendaweni wrong ngesikhathi eswrong, abe semotweni kanti ihamba abantu abenze ukuganga. So ke lapha amaphoyisa masefika awulokhu kumiswa imoto kubuzwa ukuthi okay uyathinteka ebugebengwini wena noma uthinteka ufunani kule moto, masefika nje wona vulela inhlamvu then bese kufa bonke ke abaphakathi. Nakusona ke leso sigameko kwenzeka into efanayo, ungena emotweni yabafowabo kanti abafowabo bathinteke ebugebengeni nobugebengu abenzile. Athi mase qhamuka amaphoyisa kwavulelwa inhlamvu yokuba naloko ukudubulana wathinteka ke naye ethi uyabuya. So ilale ngokuthula ke insizwa, sithemba ukuthi ubulungiswa buzoba khona ke odabeni olunjengalolu. Kulungile ke asivale la njengamanje ngenxa ke nje yokuthi njengoba bengishilo ukuthi imvula ugesi network konke nje kusiphazamisile sikwazi ukusebenza. Ngiyakhala impela ukuthi sikwazi ukusebenza, kodwa ke babujingi ngihambeke angikunxuse njengamanje ukuthi ngathi ubungaqhubeka nokuseseka nangezinye ke indlela esifisa ukuthi sesekwe ngazo. We have incwadi zabantwana esiyidayisayo nazi ngicabanga ukuthi uyazibona, abanye sebeyithengile, abanye bayaqhubeka bayasithinta ukuthi bayithenge. Yokuqala ile ethi intukuthelo yelanga, ekhuluma kakhulu ngezinto ezithinta laphana i-global warming, so guquka kwesimo sezulu ngokwezulu. So iyafundisa abantwana ngalokho, bese kuba yilena enye ethi isivuno, nayo ke ngathi ubungayithenga. Ziyatholakala ke le ncwadi ngokuthi usithumelele lapha ku WhatsApp ku 061 401 7076 061 401 7076, okanye kuthumele i-email ku media@gmail.com. And okunye ke esikintroduceayo as from next month we have Fly magazine yethu le esiphuma njalo monthly, nayo i-online yakwazi ukuthi uyithole ngo-R30 wakho, ukwazi ukuthi ke uzifundele izinto ezisuke zenzeka. Izinto ke njengoba sihlala sisho zishintshile, njengamanje zonke izinto ziyathatha lo mkhakha lo waka digital. So umsalindele i-hard copy, usele nkosi yami usho ukuthi wafunda nathi ngalezi ikhathi ngale yaminyaka lapha kokudeyini. Siyashintsha ke thina sisijoyine ke nawe kulolu shintsho esikulona. So another thing ke ebalekile, Fly Radio ikhona njalo lapha ke ngo7 kuya ku6 ntambama. Bakhona ke basakazi bakho abahlukene abasuke bekuthulela inhlelo ezahlukene. Please do tune in, ulalele uzwe okuhlukile. Nakhona ke imbono siyamukela ukuthi umuntu nombono uma kuukuthi khona ofisa ukuthi sikulungise noma sikwenze, kubalekile ukuthi ke feel free ukuthi usithinte. Until next time, igama uSithembiso Sibisi. I'm hoping ukuthi next week izinto zobe zibuyele esimweni sekulungile, sesisebenza ngalendlela esijwayele ukusebenza ngayo. Until then, God bless.